Yabona kodwa uShembe bafowethu, yabona kodwa uShembe. Hayi. Uyingozi kakhulu uShembe, ngeke uzumelane noShembe bafowethu, ngeke ukwazi. Ungamela ukuthini ngempela umuntu ovena asuke nje enza into enjezweni? Ungamela umthini? Indavana landelwe ziyinkumbi zabantu iphakathi nensuku uLwesine abantu bayasebenza. Uthatha ama-day off futhi lezi inkumbi zabantu oyibona eThekwini zincane kunalezo sazoyibona ngomhla ka-1 January ebuhleni ngesabatha. Kuncane lokho kubuka, kuncane kakhulu. Abanye abakwazanga ukushaya ama-day off, abanye iningi labantu abasebenzayo bebengayile emsebenzini ngenxa ngesimanga nje sikaShembe. Bafethu uShembe khona abangangisho nasey'koleni khona wangihlekisa-ke owathi yena mangase kuthiwe ngempela nje uyobhala uyobhalisa i-exam ngoLwesine. Wathi leyo exam yobuthi ibhalwe ubayini uzobe semabhidazi. Yabona uShembe bafethu, ubani ungenza into ey'njalo? Ubani ungenza into ey'njalo ngempela nje engezolandela uNkulunkulu? uShembe bafethu angazi ngachaza ngithini indaba yakhe, kodwa hey, ngabona namanje ngisasho kuncane ukubona eThekwini. Hamba ebuhleni mhla ka-1 ubone ukuthi yini ezokwenzeka, ubone iy'nkumbi zabantu ezobe y'gcwele lapha. Hey, ngoba uShembe ugoqile, awugoqile futhi usasho ukuthi thina lapho esikhona sibancane kusekhona abezayo. Yabona umhlaba wonke mina sengiwubonile, uzogcina ukubonile ubuNazaretha lo, uzogcina ugcwelela. Le ndawo le sikuyona phela lapha ebuhleni incane kakhulu, azomena inwetshwe, isazobele nje ngoba ayisekho, zibaningi kakhulu manje. Futhi kuyomele kunwebe imigwaqo manje, imigwaqo ifane no-N3, imigwaqo ebuhleni ibe oTrilling, yabo, ibe oTrilling imigwaqo ebuhleni ngoba i-traffic ezoba ayibo. Hey, futhi yabona lo Jehova semlandelayo. Hayi, angazi mina ukuthi ngayichaza ngithini indaba. Ayikho into engize ngayo kule, ngizobabaza ngoba uyabona nala ey'thonini, uyabona nje amazubela ukuthi hayibo. Futhi abantu bakhona uyababona ba-happy nje ngaphandle nje kokuthi hayibo. Futhi ngempela bona abona ukuba iNazaretha. Hayi, angazi ngathini. Futhi ngibonga lo muntu owafaka uNazaretha emndenini wami. Hayi, ngiyabonga ngoba thina empeleni saba nenhlanhla kakhulu ukuthi sibone uShembe sisebancane. Yabona kuyinhlanhla ukubona uShembe ngathi usemncane, ukubona uShembe kuyinhlanhla. Hayi, sekuyibhanse lama uzombona usemncane, ukhule naye ungamshiyi, uqhubeke naye noma kwenzeka lokho kwenzekayo, uhambe ubuye. Inhlanhla yona leyo, ukuhlala nje kuShembe inhlanhla leyo inkulu futhi, yabo. So nje hey bafowethu, hayi uShembe ugoqile. Hayi, mina ngiyavuma. Yabona lento yokuba noNkulunkulu mfethu okwazi ukumbona mawufisa ukumbona, uhamba phambi kwakho, inhlanhla nje enkulu le kufanele siyibonge kakhulu singamaNazaretha, ngokuthi uNkulunkulu wasibusisa kakhulu ukuthi asipho uNkulunkulu esihamba naye emhlabeni. Hey, okay, ngikhohlweke mina bengekho Nkosi yami. Yabona nje futhi mawungekho ngathi nemingqondo nje ayikhona kahle. Yabona nje, hayi, engathi ungahlala ukhona nje lekhona khona uShembe ngazo zonke iy'khathi.